Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Abaningi bayamazi njalo ugogo Mseleku ukuthi uyaqhamuka ngezinto ezibalekile nezisile ngaso sonke isikhathi. Njengamanje isimemezelo enginaso nebengicela ukuthi nginitshele kona, ugogo uzobe seGoli kaMayimayi lapha ezobe khona ukuthi ke kodwa uzobe maphi kodwa nje uzobe kaMayimayi. Ngizocela ukuthi bonke abantu abakhelene neGoli nabadinga ugogo Mseleku bakwazi ukuthi bafone babuze ngalelo suku sengikhona ngoba ngizobe ngikhona ngoLwesihlanu noMgqibelo. Ngicela ukuthi bonke abantu abaseduzane bakwazi ukufona bangize ukuthi ngimamaphi bese ngibayalela la ngikhona noma ngibanika ama-location lapho ngizobe ngikhona. Yiloko nje bengithi angibazise abantu baseGoli ngoba ngiyabona sebekhathazekile kakhulu ngokuthi ugogo akasezi kuwona. Cha, ngizobe ngikhona impela-ke nje kule nyanga iqala uSeptember. Bakwethu ngicela ukuthi wonke umuntu abheke kahle i-date, angathathi i-date endala yangeminyaka edlule. Cha, kulo nyaka nje ngiyaqala ukuthi ngiye. Bengicela ukuthi bazi kahle abantu ukuthi ugogo uzobe khona nje. Wena ngakaMayimayi ufone ubuze ukuthi ugogo umaphi bese yakutshela ugogo ukuthi ukuphi nendawo. Mawudinga i-location sizobe sesitholile bese siyakunika sikutshela ukuthi silala sikhona. Sungeza-ke nawe ama-date-ke azobhala lapha esiklinini. Uwona uMgqibelo lapho noLwesihlanu izona iy'nsuku engizobe ngikhona ngazo lezi. NgeSonto ngizobe ngingasekho bakwethu ngoba kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi thola ukuthi omuntu uthi mina bandla ngiyasebenza kanjani. Cha, ngizobe ngingasekho. Ungacela nje omunye umuntu ukumthuma noma umakhelwane umphathise ukuthi cha ngicela ungiphathela lapha kugogo Mseleku nakethi uzobe khona nethize lapha. Umkhulisa izobe ikhona, isibunge sizobe sikhona, imbiza zamadoda ikhombo izobe ikhona, imbiza yekulokhuza yokuklina esinyeni, imithambo, izinso izobe ikhona. Nje angazi ukuthi ngizothini. Okufunayo wena ungakhuluma ukuthi ufunani, intelezi izobe ikhona. Okuningi engizobe ngikuphethe, okunye kuzo-edwa yinina ngalesikhathi senisho ukuthi bekucela ngikuphatheleni, ngibe sengikuphathela lento lo ozobe uyidinga ngaleso sikhathi bese ngiyazi okay, uma ngihamba nje ngiphathela ubani into ethize, uma ngihamba ngiphathela ubani into ethize. Ngiyacela ukuthi nikhulume bakwethu ngoba kungenzeka kube ukuthi mhlawumbe ikhona into oyidingayo kodwa bengingayiphethe ngenxa yokuthi bengingazi ukuthi wena uzoyidinga. Uma kwenzeka futhi nje kuthola kusenawo nomfula ukhona eduzane, ngizokwazi futhi ukubageza abantu abadinga ukuyogezwa abanalezo nkingana nje njalo. Kodwa sihloli sizobe sisebenza nje ukusebenza okanjalo kuphela. Thokoza makhosi amakhulu, siyabonga.